Angikubingelele ngomukela igama ngokuxolana Enoch Ngankosi abantu bangazi ngopastor weningi abanye namhlanje udaba enguliphethe la ingane yakwethu elithinta i-bedroom ikamelo la nilala khona nomuntu wakho i-bedroom ngifuna sifanise nensimu yase-Eden ukuthi i-bedroom should be like a garden of Eden noma ifanele nensimu yase-Eden kini njengesithandane ngokweBhayibheli uAdam noEva masibheka lapha ke Genesis 2 verse 25 uthi ke and the man and his wife were both naked and they were not ashamed. Usho ukuthi iBhayibheli litshela indoda uAdam noEva babengaqokanga kodwa babengenamahloni. They were not ashamed of their bodies, they were not ashamed of each other. Isizathu bebesendaweni efanele ngesikhathi esifanele futhi babenze okufanele ababebekelwe ukuthi ke bakwenze uma belapha engadini. So nawe uma usekamelweni ilapho kufanele ningabi khona namahloni. Uma ninobabili nomuntu wakho ekamelweni kufanele ningasabi futhi kumele ningasabani, ningesabi ukushikelelana, ningesabi nje ukuvuselana imizwa futhi ningesabi ukuthintana kamnandi. Ningabi namahloni okujabulisana, ningabi namahloni of playing with your partner while you are naked. Gijimisanani ekamelweni, kiss each other. Awukwazi nje ukusaba umuntu ukusaba abantu ube namahloni ngaphandle uphinde futhi uzosaba ube namahloni nomuntu wakho nisekamelweni. If unamahloni uyesaba uzogcina uhluleka ukumjabulisa noma ukusijabulisa. So lozogcina ukuthi kunenze kube nezinto engeke nikwazi ukuzenza ngoba ke nina amahloni nina niyasabana. So yenza sure ukuthi uma nisekamelweni nomuntu wakho anisabani, aninamahloni, anisabi lutho so that nizokwazi ukuthi nikwazi ukujabulisana, nikwazi ukudlalisana, nikwazi ukuthi nikhithazane kamnandi. Kube la nikwazi khona ukuthi manje nobabili you can explore imizimba yenu omunye nomunye nizokwazi ukuthintana ngendlela nifuna ukuthintana ngayo kamnandi nijabisana. So lokho befuna ukusho ukuthi uma nisekamelweni, uma nisebedroom nomuntu wakho ningemsabi, ungesabo ukuthi unihambe nibonane nincomane imizimba yenu, omunye abone umzimba opartner wakhe ukuthi mhlangana akwazi ukuncoma, yabona into enjalo. Into le ibalekile ekunina njengesana ningabi namahloni, nizokwazi ukuthi noma ngabe inenza ke inkonzo sekamelweni uma ningenamahloni definitely I'm telling you nizokwazi ukwenza inkonzo sekamelweni esezingeni elizokwenza ukuthi nobabili nikwazi ukunelisana. Ngiyabonga kakhulu. Uma uthi unembuzo ungaqhubeka ungithinte futhi ungakhohlwa ukusubscribe yona nge-channel. Utshele nabanye abantu ukuthi i-channel ikhona iPastor Weningi sisonke sikhuluma ngendaba zemishado, indaba zama-relationship, indaba zothando, indaba eyithinta wena njengomuntu ezingenza ukuthi mhlawumbe i-relationship noma umshado ukwazi uhamba kahle nanokuthi ukwazi ukujabula noma ujabulisa umuntu wakho. Ngiyabonga.